ngeke ngabudeli ubuthongo bami namhlanje uma sizokwenza imfuziselo yokufa kaJesu Kristu efela thina. Obekubaleke kakhulu ukuthi ngibe ingxenye njengomuntu omholi kulomkhandlo waseThekwini. Okungijabulise kakhulu ukuhlangana kweinhlanga zonke nokuhlangana kwawonke amaqembu ezepolitiki okukhombisa ukuthi iTheku ilawo wonke umuntu. Ama-NGOs ade ekhona namabandla kade ekhona bekunokuthula kodwa. Ngicabanga ukuthi ngizibonele ubuhle ade bukhona ebesizokhulekela namhlanje obokuthi sikhumbule ukuthi sivelaphi nezwe lethu. Kubaluleke kangakanani sibekezelelane kwezepolitiki, kubaluleke kangakanani ukuthi sihloniphane, kubaluleke kangakanani ukuthi silwe sonke silwele intuthuko yabantu ade becindezelwe, ikakhulukazi abantu besifazane nabantu abasha. Okufike kwangihlaba umxhwele kakhulu kokuthi uma siqala nje befundisi besusa isiphambanyo exhibition center ukuthi baqale ngokuthi bathi abantu abasha akube yibona abalida lomngcelele. Lokho kumfuziselo ukuthi njengabantu abadala kumele sazi ukuthi yithe kufanele sishiye ibhethini kubantu abasha ukuze basale phela belibusa lelizwe lethu. Ekugcineni kosuku okungijabulise kakhulu ukuthi lo nyaka sikona unyaka kaBaba Oliver Tambo owayishumayela kakhulu ubumbano. Engicabanga ukuthi namhlanje izwe lonke libonile ukuthi iTheku libumbene, iTheku liyazwana, iTheku lisebenza ndawonye. It's a significant indicator of change that the leadership want to be here. They wake up very early and they arrive and they take part. So it's an endorsement of what the council means and what it does for the city. Mama siyakubonga ukuthi uphakani kwethu.